Mthobisi lapho kuyilanga hlukanani nokuchema nokwezi izinto engenesidingo amehlo enu akuba amehlo umphakathi kwagcina nini ukuthi nikhiphe udaba ephepheni noma nikhiphe ifront page bethu akufanele noma niqhubeke neingozi nokuthi bangake asebelemale basale emgwaqweni nokubanjwa kwemoto semali niphume la emabhincini ngoba niqhubeka nale ngqondo le ngeke usikwazi ukuyimela thina ngoba mina la ngizonigayida ngoyiqiniso injalo nje ziyakhala manje. Hayi wengane kwathi ngiyathembezela upresident wamabhenca abathungizwe emchuna akhuluma ngodaba olubaleka kakhulu ke elibheke lapha kuyintatheli ukuthi asihlukane nokuchema lapha nokungena nasiphume lapha nesizweni samabhenca lapha ke zike ziposte izidaba okanye zibhale ngezidaba zekwenzeka kwezigozi zomgwaqo lapha ngoba ngempela amasenza kanjena ke sichemile kuthina kwakuphawula hlala comment section bese ngitshela kabanzi ukuthi unelithini lwakho ngalolu daba.